Ngikubingelele imbukeli wobuhle besintu nemvumo. Namhlanje sisendaweni yaseMkhambathini kwaZulu enumber 3 kwaNyama enkosini uMdluli. Inkosi uMdluli, kodwa la ukhona inkosi inegodi eziwu-4. Kunesigodi uqweqwe esikhulu esithi Hlalankosi. Inesigodi ekuthiwa isinyama esingale kagcina phezu komkhambathi. Inesigodi ekuthiwa uPhoko. Okay. Nesigodi okusona abebhosi. Okay. Usebenzisana imbizeke ngombazi. Angazi ukuba bethe kanjani, abanye bathi number 2. Mhlawumbe ngoba inkosi yenaba. Inkosi uKangazwe yazokwakha umdla kufika phambi ndawo yokuqanjwa ngawo isikole. Mhlawumbe kona bethi isigodi esinumber 2. Nala ukhona-ke ukaZulu umuzi. Kusenkathazweni umuzi wasegazini. Ndabezitha. Kusenkathazweni-ke la endlini kaMbandazi amaqashana enkomiseni khona sokala. Isenkathazweni la umuzi kaMntwana uNdabenkulu noMasikisiki ewakhele umntwana ozalwa mina. Ubono wakhe babethi uDakutheli uFati. Ucuthunga negwazi umkhonto wabutho khona-ke la ukhona. Mntwana sihlale siba khona minyaka yonke ekubeni khona kwami nasekusondeleni kwethu emabhungwini noma kubabhemi abacupha isisoka. Namuhla kuwumhla ka-20 kuSeptember 2025. Sicela usazise ukuthi masikhuluma ngomdlalo welembe siyazi ukuthi uba ney'nsuku ey'mbili. Namuhla kuyisabatha, umdlalo wokuqala singawubiza kanjalo ngokwazi kwethu, kepha siyafisa ukuthi usichazele ukuthi kuze kuyofinyelela osukwini lwangesonto lapho kuthiwa khona udede, ngabe kwenziwani kwilembe mntwana? Ngosuku lwesabatha mhlazane wawuqala lo mcimbi ngo-2013. Uhlelo lawo laluthi kuzoba izingoma, isine ingoma, singene ekhaya sicishe ukoma. Mhlazane kwakuhleleke kanjalo ngo-2013 wawungale kunesigodi esingathi isebhontshiseni. Ubuye ukuza kule nkundla ngo-2015 sesenza umcimbi ilembe laqonda noba kwakade kubuza umntwana osizalayo esebuyiswa ekhushweni. Ube yingoma-ke wayingoma ngesabatha, kuba udede ngesonto. Wagcina usunoMasikhandi. Okay. Uyayishintsha wona. Wagcina usunamabutho kakhulu. Amabutho kawayekile. oMasikhandi sebehlehlile. Usubuyele engomeni namabutho ngesonto-ke udede kusuke kuyisisoka-ke ngesonto. Usula ngekusasa. Ndabezitha, siyazi ukuthi umcimbi mawuthi uqale ngo-2013. Cela ukuyiphoza. Ndaba siyazi ukuthi umcimbi uqale ngo-2013. Mawungasinikeza i-background ekuqaleni kwakho kwawo umcimbi. Ngesikhathi uqala iy'ngqinamba wabhekana nazo, mawusubuka isikhathi samanje ukuthi ngabe lento isiyaphila ngendlela owawihlele ngayo nangendlela ofisa ngayo. Ngoba omkhulu lo mcimbi ngabe waqala ngo-2009, 2010. Ngaleso sikhathi mhlambe kwakusazoba inkunzi sematholeni. Okwakubanga ukuthi uye ngalapho umcimbi. Sithe samabhungula sagida kakhulu endlini mengabe kuchithwa ingoma. Kwakuthi kunensizwa la ngikhulele khona engike ngabhaca khona ngemncane soqaqe nongizingisi nomatakisi no-ZP Masekwane. Ezayigida kamnandi endlini. Sasinayo inkanti kanegidi. Engangifisa ukuthi-ke sidedelwe nje kulandwa abantu kudedelwe amabhunga abulalane ngengoma. Akuphumelelanga lokho ngoba ngangisemncane. Into omozoyenza engathi ayingadlula kubantu abathile abafoti abadala nabaphethe isisoka. So ngokungaba abanikazi bephupho abakaze bayinike ukuthi ngaqhubeka. Futhi babevikela isithunzi sami sothi ngizokhuluma umbhedezweni ngingane noma uzokhuluma into engazophumelela ngihlebeke ngingathi umbhede. Bevikela nabo nje ukuthi
bazothi bethi bakhulisile kube nento bahleba bengathembi. Kuke kwaze kwashintsha kwafuna ukuthi kulokotheke ihlahla leli likanyuzi. Salikhuluma kwakhona bafuna ukungisupporta ukuthi engathi ngiyenzeka. Kwawukuthi inkulumo ikhulumeka ngendlela esinxele. Ngiyaxolisa kwabakanyuswa ngoba ngathi yafika le nkulumo abanye ngabaphatha kahle bayibika kumnewethu omdala ePainter. Sibese kuthanda ukuthi kubambezeleke ekugcineni kwafika ukuthi akube yilento. Hayi-ke ngashapha singonyaka ngo-2013 kwathi ngoJanuwari sikanyuswa 2013 ngiyibuka lento sengizwe egazini ukuthi yangihlupha izokwenzeka. Kwasuka umalume omncane omagcino kwaboma ngizalayo umphandeni ugcine sele emphandeni usuke ndlofudukade khona. Wathi mshana ebona ubuhle lapha kanyuzi wathi abantu abaningi kanje bofika ngani ngakithi. Ngathi malume usemzimbeni kumina lo. Saliqala-ke lembeke sabiza ingoma iy'pani zabhalelwa incwadi yoba kokwelokuqala sasililontsha. Zafika ingoma Ntombela kaMakhalathi babumbongeni kwafika kaNdlovu Mthembisi ezodlala namhlanje esanidlala. Kwayithina sadlala lapha okwayeKaMpumuzi sadlala lapha eBhontshozeni ngale. Kwayimpumelelo nje lokuqala lavanela nje fuku lakhula nje kuye lokuqala ngo-2013. Shuthi lafomeka kanjalo ilento. Igama ngalicabanga nje ngoba ngangicabanga ukuthi lenzeke ngenyanga yamagugu futhi ngilifisa mhla ka-24 Shakasideli. Kodwa-ke kuhambe kuhamba-ke yaphingwa enkulu. Sithe sesixhumene kahle nasendlunkulu kwafumaniseka ukuthi kuyiphutha ukuthi usinganelembe isilo senzilembe stand. Kwaba nomhlangano wabase embelebeleni esigodlweni lesi sikaMasho. Iyaxoxa indaba yagcina inesisombululo esithi awulungiselela ukuyela embeni lomcimbi kuthiwe siyaya elembeni. Ube njengawe intombi lokuthiwa siyayimhlangela kodwa kwangakabukhona siyaya. Kwaqala nje ngokuthi siyaya elembeni ukuhlonipha la. Base sinikana futhi ukuthi njalo awube i-weekend before yaseStand ungashayisani nesimo sakuhlonipha-ke lokho. Kunamhlanje nje nalaza sikhona unqume bonisanile nabantwana sesinyoko esendlunkulu umntwana umnyovu nje ngasho ukuthi unqumile lolu suku naye semlindi kuzofika siyakuthokozela siyabonga futhi ukuthi kukhona ukuxhumana phakathi kwenu bantwana nabantwana basendlunkulu Mageba. Ukubuka-ke umcimbi wanamuhla ngabe amagoso azoba mangaki namhlanje esingaciswa igoso lalekhaya esidlalelayo kodwa ukhuluma eklini ngomthetho igoso lakaMzolo kodwa wathi mekhothama umalume Mvemvuyane la ngabe igoso ingoma yabhasatsho umntwana ozalayo kwaze kwaba iwele ezandleni zethu lesayibhasatela ingoma shuthi lona igoso sibe negoso lakaNdlovu kuzovuka igoso lamalume Dada elingakaze lidlalise ngeqala idlala. Kodwa kunocingo selingenele ukuthi igoso lakaNdemande Mboyo licela ukusondela ziyodlala noma ngabe lingathintini. Siyathandana nalo sake sadlala bayeza-ke basodlala. Ukusho ukuthi ngamanye amazwi iy'ngoma zingaba amagoso azoba u-4 angasaba u-4. Sibonile Ndabezitha nenkosi yesizwe noma nenkosi yamanyavu nenkosi yasemkhambathini ubaba uMdluli uhlala ngaso sonke isikhathi iminyaka yonke esondela kwilembe. Kuthini lokho kubantwana? Angazi ngakuchaza kanjani. Inkosi ayikazi silahle. Yayingenile esihlalweni isiqala nomcimbi yona sawethula kuyona yona yawuqala nomntwana osizalayo namadoda endawo. Sakwenza konke okufanele inkosi. Noma-ke yangaba khona mhlawumbe iminyaka emibili kodwa nje ayikazi silahle ibe nathi kangangoba kuyimanje iyona ebimemezela kakhulu. Akuthi icoso lona ngoba ukuthi mwenza into abantu bangayiboni ngehle elifanayo futhi abantu abakhulumi kanje engqondweni ababoni umngane ngisho bangabheka ndawonye kodwa ngenxa ukuthi unenkosi phakathi kuhambe kwahamba bayizwa ukuthi iphefumula ukuthini ngomcimbi. Namhlanje kuzobe kukhona amanyavu emaningi okokuqala amabutho okuthiwa azanabo siwalindile ngenxa ukuthi inkosi isondela kona uyawubuka uyawuphefumula uyawuthokozela nathi siyathokoza. Sesizovala Ndabezitha ukubuka umcimbi ngoba
ngokukwazi noma ngokubuka kwethu kufike kube khona mawukhuluma ngamabhungu esisoka kuye kube khona iphasika lamabhungu kube khona ilembe bese kuba khona umdlalo wokugcina noke wawubala ekuthiwa ihlahla mawubuka ubukhulu belembe minyaka yonke njengoba kuye kwenzeke mase uzobuka nezindleke enike ningene ngakuzona ngabe bakhona abantu abake basondele ekulekeleleni insizwa noma indaba ezithe bengithi asibuke ukuthi mawubuka imicimbi yaminyaka yonke ubukhulu bayo ofana nelembe nobuningi babantu mawubuka bakhona abantu abafisayo ukusondela noma bake balula isandla ukuthi akuyithuthuke lento iye phambili nakomasipala kanje bafika ngokuhlukahlukana siliqala ilembe ngoba saliqala namabhungu bayingxenye nje abantwana kwakhokhwa 1000 umtemo kwakusondela nomasipala usekasiphosa nabanye abantu sesicela bajabule basiphosa inkomo nje nezodlala ayikho esikhokhelile siphoswa abantu ngokucela bathi ibhonsi zinkulu kakhulu indleko zale mcimbi ngiyayazi yonke ihlahla iphasika yilo noma ingafani iminyaka yonke kodwa imicimbi ekulevel enkulu enendleko kakhulu yonke ndaba ake sikudedele ngoba nakho umcimbi engathi ngase uqala isikhathi esingenganani nokuthi abantu badidizele egcekeni bayakudinga siyabonga kakhulu Magebe isikhathi sakho nobele mama ngicela sathola danke siyabonga